Igama lami uZakhelo Kabhengu, abangani bami bangibiza ukuthi uZakes. Sila Ogwini, Ogu District, sikwi-school sports. So ngisekomitini ke la sports lala Ogwini. Le midlalo le inhloso yayo ihloso ukuthi abantwana ezikoleni kube nokuthila abakwenzayo njengemidlalo, ngoba uthola ukuthi abanye baba bakwazi ukuthi benze njengoba kulindelekile ezifundweni, kodwa likhona ikhono abangase baliveze, kukhona okuthile abangase bakwenze kwezomidlalo. So ke le midlalo isuke ithuthukisa lokho ukuthi umntwana akwazi ukuzenzela izinto ezithile, azokwazi ukuthi naye meya esikoleni kube nokuthile okumjabulisayo, ngoba ulithola akasajabula uma ehlulwa izifundo, kanti mekukhona imidlalo ayenzayo bese ke eyakwazi ukuthi ke athole isasasa lokho esikoleni, abe nesizathu sokuya esikoleni. Asive sijabule kakhulu usuke sithola ukuthi sithola i-invite ethi sizomela uMkhomazi Circus la eShepstone. Sakujabulela kakhulu lokho ngoba sabona ukuthi kushuthi nathi isikole sethu asisincinyana. For ama preparation besibajimisa abantwana, kakhulukazi besebenzise i-period ye-PE, siphume nabo siye groundini sifike sipractice yona netball, siphinde futhi-ke mina-ke ngumisi wakhona emphakathini, ngibuye ngibantshontshe nje mhlawumbe i-weekend kodwa ngicele kubazali sithi ukupractice esikoleni. Igama lami uQueen Sibongo Washandu, ngifunda esikoleni eMandalathi Primary School. Ngizizwe ngijabule kakhulu ngoba ekuqaleni sihamba ngonyaka odlule asikwazanga ukuthi siphumelele noma sithole ama-trophy. Ngizizwe ngijabule kakhulu. Ngowezinga esilibonayo nje kubadlali, njengoba sazi ukuthi sakha iqembu lesizwe leBafana Bafana neqembu leBanyana Banyana elidiphende kubona labadlali abasemazingeni aphansi. Yibo abadlali-ke sibafunayo ukuthi akuba abadlali bazokwazi ukumela iqembu lesizwe leBafana Bafana neqembu lesizwe leBanyana Banyana. Yilokho nje okubalulekile. Uyabona nje esesikujabulela nakakhulu njengoba ubona iskipa sami nje engisigqokile, uyabona amanye ama-sponsors lawo e-tournament esizoba nawo. Siyayisilanda ngisho ama-scouters, abantu abaziyo ngebhola lezinyawo, abaziyo ngebhola le-netball, lomphebezo, lomnqakiswano, ukuthi bazobheka labo bantwana laba bangase benze kahle kangcono. So uthola labantwana-ke manje sebeyathathwa bafaka-ke emathimini athile. Kwazi bani ngolunye usuku uyobabona nawe usubabona ku-TV, usubakhokhela e-stadium, ngoba bonke laba abadlalayo kona ngempela kunjalo baqhamuka khona ezikoleni. So ke le midlalo-ke yenza lokho ukuthi umntwana akwazi ukuveza ikhono lakhe kahle, bese kuqhamuka-ke labo-ke abangamthatha bamfake lamathimu-ke esinawo. Baningi ngeke ngibabale bonke, ngeke sibaqede uma sengibabala. Baningi abasuka ezikoleni asebevelele ngayo le midlalo le esiyenzayo. I-academy yethu ifocuse kakhulu kwi-age group u-under 14 ekuyi-primary no-under 18 oyi-high school, and then ama-sporting codes esinawo senza i-netball, senza i-football, senza ne-rugby. Yikona konke lokho esinakho kwaMboyisa Sports Academy. I-event yethu enkulu izobe ingoJuly, ngesikhathi samaholidi kaJuly, la sizobe sinama-trials la sifuna khona ukuthola ama-athletes azongena ngaphansi kwe-academy. So sibhekele wonke ama-age group between u-under 14 no-under 18, sibhekele futhi kuyona yonke i-district, kuyona bonke omasipala. Singacela nje ukuthi nisiphote, sizobe sinama-trials la sifuna ukuthola khona i-academy, ama-athletes azongena ngaphansi kwe-academy. Mfowethu, ukubaluleka kwe-tournament njengalolu hlobo sikuthatha sikubuka njengekhulu iqhaza emphakathini wethu ukuthi sibe ne-tournament, ngoba yilapho amathalente avumbuluka khona kulezi zingane esizisebenzisayo. Akukho okutheni engakwenza kodwa ngabe ngijabulile ngoba bese siqala ukuthi siwine le tournament ngoba ngonyaka edlula sikwazanga ukuthi siwine. Akukho okutheni sikwenzayo, sifocusa kulento ezizele ukuzoyenza ukuthi kudlala ibhola bese-ke kube ukuthi kuyazenzakalela.
Umyalezo nje ngithanda ukudlulisa kubazali ukuthi mangase sibuke nje kulezi ezinye inhlanga nalabo abakama ngezandla uthola ukuthi ingane esikoleni makuthiwa nje kuyi-sport day umzali uthola ukuthi ukhona uhlanga loluthile kodwa ezethu uthola ukuthi izingane ziyazifikela nje zizihambela zodwa emagroundini noma sekiwe emagroundini-ke futhi sekudlalwa ngama-circuit ngama-CMC nge-district ne-province uthola ukuthi abazali balezi izingane lezi bayeza emagroundini bazozibuka so ingane siyabona-ke lapho ukuthi kanti lento engiyenzayo ngisho abazali bami bayayithanda sekuba lula-ke ngayo ingane manje ukuthi lezi zinto ezibhedayo ezibalekelayo ibe nesizathu esikahle sokuthi ayizibalekele lezi zinto ngoba one ayifuni ukuphoxa abazali bayo number 2 ayifuni ngisho ukuphoxa isikole and thirdly ayisafuni nokuphoxa-ke manje ucoach laba bakhona and lastly nama-sponsors lawa asuke khona uthola ukuthi yonke into yayo leyo ngane iyohamba-ke ngendlela ekahle so-ke siyacela abazali bazivumele izingane kulolo zinga-ke mfowethu ilona libaluleke kakhulu le-coaching nokuthola iziqu ezithe ukukhosha phela kufanele kunamazinga othisha laba siyafisa ukuthi siqale banikeze izinga lelokuqala elibizwa ngotingo ngo-level D kwi-license ye-coaching ngoba iqala lapho phela ku-level D ikhuphuke-ke kodwa fanele u-level D uwona okudlulisayo ukuthi sowungangena-ke kwi-coaching fanele uthole uphase yona lo level D ilona izinga esizoqala sibanikeze lona othisha la emazingeni ukuze bakwazi ukuthi sekaqhubeka-ke umuntu ngokwakhe efunda agcine efika ku-A. Ama-sponsors wethu siwabonga kakhulu into asenzela yona ngoba njengoba sisho nje ukuthi uhulumeni ngempela ngeke akwazi ukuxhasa ngakho konke kuyo yonke imidlalo esinayo so-ke siyabonga mekuqhamuka ama-sponsors anjenganalawo siwagqokile nje namhlanje ukuthi azovela kanje akwazi ukusilekelela ukuze nakuba kuyi-development imidlalo yethu asibhekile ukuthi kube nento esizitholayo kodwa kuhle nje uma ingane ifika ekhaya isifika nane-trophy isifika nendondo ethile mhlambe nesikole sesiwina ijezi elithile kuba mnandi kanjani ugqozi lolo lunyeke esilitholayo elenziwa yiwona ama-sponsors ethu sithi nje sishoda ngayo emlomeni inkulungwane ukuthi sibabonge kakhulu ngaloko abakwenzayo bangaphezi siyabonga.